Sanibonani, ungathi uma ungibizile emzini wakho ukuthi ngizokwenzela imali esheshayo noma ngizokulungisela umuzi wakho, ungangibhukheli ihhotela. Angilali ehhotela mina, angilali e-guest house. I-guest house ngeyakho, hhayi eyami. Mina noma ngabe une-bed lakho elilodwa, noma ngabe uhlale ku-one roomed house, ngizofika ngilale phansi. Into engicela kuwe mhlobo wami, ungangibhukheli ihhotela, ungangibhukheli i-guest house noma une-one room. Into engicela kuwe, engikufuna nje iy'ngubo ongazange uzembathe ney'ntombi zakho, yiy'ngubo ongazange uzembathe nomfazi wakho. Ngizolala phansi ku-floor, ngendlala ku-floor, ngiyalala phansi mase ngiqedile umsebenzi wakho, bese ngivuka ngizihambela sengiqedile umsebenzi wakho. Hhayi into zenu lezi ukuthi liyangibhokhela kumahhotela, vele amahhotela angiwafuni. Uyangibhukha ngizokwenzela umsebenzi wakho, ungendlalela ingubo phansi noma ngabe une-one roomed. Ngizolala eceleni kwakho la, ngizilalele nje, ngikhululeke, ngivuke ngihamba sengiqedile umsebenzi wakho. Ngisho loyo kuloyo muntu ongibhukhayo okotemkhulu, ngifuna uzongenzela umsebenzi wami endlini, ungishiye imali isikhona. Uyangibhukha, ukungibhukha of which ufaka imali engango-3,500. Lethiketi leplane noma lebhasi nguwe futhi olithengayo. Kodwa-ke i-booking fee yami u-3.5. Bengizokwenzela umsebenzi wakho, ngikushiye imali ikhona endlini mhlobo wami. Kodwa-ke ungangibhukheli ihhotela, ngiyalala lapho olala khona. Kodwa-ke ungambathisi ingubo zakho ozimbathise intombi yakho, ungambathisi ingubo zakho ozimbathe nonkosikazi wakho. Ngimbathise ngengubo ezintsha. Angifuni ukuyolala ehhotela ngoba ehhotela lapha kuyabhukhwana, kubhukhwa izifebe, balala ngey'febe abantu. Angeke ngilale ebhedini ngilale iy'febe mina, ngokubona mina angilali nesifebe okokuqala. Ungi-understand-e kulokho. Yingakho uma ufuna ukungibhukha ngizokwenzela imali yakho endlini, is 3,500 oyibhadalayo upfront. Uyangibhukhela ithiketi lendizamshini le-aeroplane noma elebhasi uma ufuna ngibuya ngebhasi. So kuzophuma kuwe wena ukuthi ungibhukhela ibhasi noma ungibhukhele i-airplane, kusemandleni akho. Yingakho-ke nangu ngiyasho, uma ngabe ungifuna ngizokwenzela imali yakho endlini, 083 2066954. Ngizobuya lapho ngilungisele izinto zakho, ishiye zonke zilungile, ukwazi ukujabula nomndeni wakho. Kodwa-ke i-booking fee is 3,500 oyifakayo. Uyangibhukhela ithiketi lebhasi noma lendizamshini, indizamshini yi-aeroplane. Angilale engubeni ezimbathwe nguwe nonkosikazi wakho noma nentombi yakho. Angilali ehhotela, ngilala lapho noma uhlala emkhukhwini, ngizolala phansi ngengubo zakho ezintsha. Ngilale ngikwenzela umsebenzi wakho ngaqeda. Ngiyabonga. Mudlozi Khulu okhulumayo, 083 2066954. Ngiyabonga izihlobo zami, libe nempilo enhle konke amagumbi amanye omhlaba. Ngathi mina ungaguli noma ungagulelwa umuntu wakho izifo zomzimba, siyazelapha. Ungagulelwa ngumuntu wakho sithi wena awunamali yokuya enyangeni, woza sikunikeze umuthi, ingane zakho ziphile nawe uphile. Ngiyathokoza, libe nobusuku
okuhle, imini enhle, ikuseni enhle ngaso sonke isikhathi. Engudlozi khulu lo okhulumayo 083 20 66954.